Salimele SA Refresh acethula ku-share uphinde ucomment wakhohlwa usubscriber kulona leli page leli SA Refresh. Kuleli sonto leba kule SA Refresh umbutho wamaphoyisa SAPS ishaqe ugwayi ongekho emthethweni wenani elinganiselwa ku-4.5 million ngesikhathi-ke beqhubeka nomkhankaso wabo eNorth West wokulwisana nokuhwebelana ngokungekho emthethweni. Kuthiwa eNorth West baningi abantu abahwebelana ngogwayi ongekho emthethweni akugcini lapho-ke kugwayi ngisho naseyiphuzweni ey'dakwanayo bavamile ukuba-ke notshwala babo abasuke bey'gayele bona ngongekho emthethweni mese-ke bahwebelana noma badayiselane nabantu bezitolo. Amaphoyisa-ke kulo mkhankaso wabo kulwisana nobugebengu le eNorth West aphinde abamba abantu abathathu baseBangladesh abala eSouth Africa ngokungemthetho abanazo-ke izincwadi ezibagunyazayo ukuba babe la eSouth Africa. Ngiyacela mbukelo we-SA Refresh ukuthi ulike, ushare uphinde ucomment wakhohlwa njalo ukusubscribe kuyona le channel le SA Refresh.